phela kuthiwa kugogo othandayo. No, ngibonge bani. Angibonge mfana kithi ukuthi ukwazile ukuza. Bengithi ngizofika nami ekuseni kodwa ngabanjezelwa ibandla. Khona ibandla lihlale lingilandela nje duze njalo. Bengithi ngizofika ngalesikhathi kwentambama sengizothiwa icala selihlehlisile. Sengiyajabula ke futhi ukuzwa nokuthi kube nethuba lokuthi uhlangane nama-comrade and kwakhona into elungiswayo ezokwazi ukuthi ihambe ngendlela elayo. Sengijabulela lokho ngoba njalo uma kuthiwa nali icala sesiyangena awazi ukuthi kwenzekani kanye manje sesiyazi. Sengijabulela ukuthi insizwa le njengoba isithe izo-participate noma kanjani ngeke sisahluleka ukuthi bani uthini bathini. Naleli cala liyisimanga njengoba kadusho icala lisuka le nangala angazi ukuthi kusho ukuthini kodwa-ke mhlawumbe uma sekutholakala abameli bazokwazi ukuthi ama-comrade athola abantu okuyibona bazoyikhuluma indaba kahle bayixazulule kahle sazi ukuthi ihambe phela. Lensizwa le sinomhlangano nawe kwenye indawo lapho bezivela isizoya khona. Kodwa siye sathi no asiqale la. Uchazile. I-crisis. Yebo. No, ngiyajabula ukuthi sibonene. Sizoza noma nini makuthiwa nali icala sokusekhona. Ngeke singabibili. Sizozama futhi ukuthi sitshene abaholi labesihamba nabo ukuthi uma kuthiwa leli cala la ababe khona nabanye babe khona ukuze silalele nathi ukuthi lihamba kanjani lizohamba lifike phi na. Sisonke manje sikhulumele le ndaba izolo nalensizwa ngoba sisuka kude nayo ukuthi asigugi nje thina ngeke sigugi so guga mase kuthiwa hayi konke sekudlulile. Ngijabula nje ukuthi sibonene manje sesizohlangana ngoba uzokumela lokho ngocila kahle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nawe sengiyabona ukuthi kanti sinensizwa lapha siyaguga kodwa singekho president kulungile. Ngibonga kakhulu sibonanile sesobonana njalo. Siyabonga baba. Ngibonga kakhulu. Siyabonga.